1. Sibingelele kumhlaba, asibingelele kusizwe, asibingelele kumagumbi amane omhlaba, nyakatho ningizimu Mpumalanga nasentshonalanga. Kumhlaba wonke ngithi bayethe, kwisizwe ngithi bayethe. Ngithi ngogogo logobe lusalo kwasempondo uvuma ndoda yavuma ezweni isandla sombethe izinomhlaba. Noma ngakhuluma ngasandla siyathinta siyabusisa. Yimi lo umshayi wabashaya inkunzi abekhuza uhlabe ngahlabe hlaba ngophondo ibinto khambele emnyama enhlango udelidla umzulu khanye lithi cala udlanga lebele uqedela people bathi bayibulala kanti bayihlupheza. Yimi lo ngisamile esithulweni sobekhozi kwindawo yaseqonqe etolofi yeni. Ngithi mina madoda namuhla ayike nje ndiphawule noma ngidwebe ebantwini ukuthi kusemhlabeni la umhlaba unzima, umhlaba uyahlaba, umhlaba uyahluphekisa. Kodwa lithe la umuntu nomuntu, indoda nendoda iyophumelela ngesinqumo eyawusithatha emhlabeni. Uthini udokotela? Ngithi mina wonke umuntu uyawuthi kuzaphumelele enza isigqibo sakhe. Lesi sigqibo asina mama, asina tata, asina brother, asina sister, asina show. Wonke umuntu emhlabeni uyophumelela ngokwesinqumo sakhe. Indoda nendoda uyophumelela ngesinqumo sayo esithathile emhlabeni. Lesi sinqumo asina brother, asina sister, na mama, asina mfazi, asina chumi, asina girlfriend. Sesakho, sinawe, sikhuluma nawe, kuwe. Mawulalula wedwa, ebhokisini ungena wedwa futhi. Ethuneni ungena wedwa futhi. Makusenza uthuna noma kusenza ibhokisi yokungcwaba. Ungena umuntu nomuntu. Hayi twins. Esifihlweni no twins. Isinqumo sinawe ngendlela yakho. Wena kuzophumelela. Ngiyishiya kanjalo ke. Ngilandelele uma ufuna uyifuna lento ukuthi ngithini. Ngilandelele. Ipage yami niyayazi. YouTube Dr. Mshayi Wizard. TikTok Mshayi Wizard. That's it. WhatsApp ngiyatholakala. Uyibuze lento. Mkhulu busithi ngisho. Okay. Nginamathwasa madoda, ngikhulile mina. Sengiyinkosi, ngikhulile kakhulu mathwasa amlanga emalangeni nje noma ezinyangeni nje. One of them sombeka apha sebenzela khona. Ezinyangeni nje ngilandele nayo lo channel azayivula. Ingane yami iyobe iphuma kimi, kodwa ngiyobe ngishuta lona ngithi ingane yami isendaweni ekuthini, iphuma kimi, iyasebenza. Ongayitholanga ungayithola kuyo, angayitholanga kimi ungayithola kuyo. Ngiyibonele ngisho. Ithi ke number yami 0679469570. Angiphinde futhi 0679469570. Nisilandele kule page kusezoshuba 2025 singenile kusezoshuba futhi ngempela impande khona, ngempela siyayidla umuthi la ekhaya. Nayi ingane zami nizinani, kodwa sobe sikhupha into officially mase yena sithi sombeka anaye azikhulumele umuntu, kodwa kumanje nisabaveza nje ukuthi bakhona. Ungahluki kulento ithi indoda nendoda, umuntu nomuntu uyophumelela ngesinqumo asithathile. #ngeke kuhlele kuthi ayikho inkomo.